Abalimi basashaqekile namanje, umndeni, abangani kanye nezisebenzi basemanzini. AbakwaRafferty kuthiwa bebebuya ukuyodla isidlo sasebusuku ngoMgqibelo. Badutshulwa befika ekhaya ngaphambi kokuthi bavule umnyango. Izidumbu zabo zitholwe onogada bamaplazi ngesonto ekuseni. Our parents were the most, genuinely good people. I can't think of. Sorry. Izisebenzi zisakhungathekile. Dabukile kakhulu. Bekumlungu. Hayi ukuthi ngizwa bekumlungu ophilayo. Sihlalile la sibancane mina ngivele esebenza la umalo bengivele ngimncane. Kuthiwa abahleseli babo bangena ngomnyango wangemuva endlini. Amaphoyisa athi kupequluliwe endlini kwase kucekelwa phansi amakhamera aqaphe okwenzeka kuleli plaza kwase kuthathwa okuqoshiwe. Babuye badubula babulala inja yakulomuzi. Kuthiwa laba babaleke nemoto yakwaRafferty ebuye yatholakala ishiwe ku N11 ngaseLanglaagte. Kodwa akukho okunye okuthathiwe. We as organised agriculture have to really start taking hands and we have to go further because that's obviously not enough. Our government's not listening to us as farmers. Amaphoyisa anxusa labo abangaba nobufakazi obungasiza kuleli cala ukuthi bathintane namaphoyisa endawo noma bashayele i-crime stop number ku 08600 10111. Lo ndehadebe SABC News eNormadien.